ngakholwa ukuthi ubuhle obonyazi. Igama lami nguSpecific Sibongo kaDlamini. Kunencwadi engiyithanda eBhayibhelini esizokhuluma esikwazini esibonile esifaka isiqinisekise ngakho. Namhlanje nginesihambeli esibaluleke kakhulu. Ma, phela ubingelele. Ngibonge kumfowethu kaDlamini, uNkosana uDlamini othe wanginika ithuba. Ngiyanibingelela ke bafowethu egameni lonyazi lwezulu. Amen. Cha, mama lana angisa ngeke ngiphinde ngikubuze. Kunabantu abafisayo ukwazi ukuthi ngabe lithini lwakho udaba ungalibeka ngoNkulunkulu. Ngeke ngiqale kodwa la ngiqale qengwa yonke into inesisekela iqala khona. Ngabe uShembe umazi kanjani? Ngizobeka kanjena uShembe la ekhaya. Kuningi asenzele kona ukuze simazi. uShembe la ekhaya wazibonakalisa kubaba la ekhaya kongasonto emuntu. Ubaba wethu wagula. Uma ngabe egula ukuze abone lokuphakama wathi elele ebusuku kwavela umshumayeli ubabujile. Uma ngabe egula ubaba kanjalo wasuka lapho esibonakalisweni wabona ubabujile emkhombisa ukuthi nene into ezomsiza into ekanje. Ekubeni lapho ubaba wesakhela umuzi lo muzi omkhulu. Ekwakheni kwakhe umuzi omkhulu ukuthi isikhathi esiningi ubaba wayesebenzisa izinyanga indaba yokukhola wengayona nje into eyikhona phakathi kwekhaya. Yebo. Wathi lapho kwakuDisemba ngikhumbula kahle. Sasilungiselela wasekuthengwe zonke izinto ukuthi kuzovula umuzi ngokuthi kwenziwa ibrayi hayi ukuthi umuzi ubikwe. Wongeza ubiko kahle kahle. Sesizilungiselele nathi sizoba abantu abazohamba emabhishi kanje. Nakho kubabeka esexina ukugula ke sekushuthi abantu abadala befuna ukuzibonakalisa bona ukuthi akumele ukuthi umuzi awenze kanje. Naku esegula ke esizwa ubaba uMshumayeli ujile ngamanzi abusisiwe. Ubaba kahle kahle ngokwakhe wese umuntu wesehambile emhlabeni. Bambuyisa ke abangali ukuthi akabuye azokwenza ngendlela okuyona yona. Okunye ekuningi bafowethu okwenzekile la ekhaya. Ukube umuntu uyakwazi ukukhola ngokweqiniso. Fuze kube ngabe sikhola ngokweqiniso la ekhaya. Kuthe ngolunye usuku nginenkosazane la ngicabanga ukuthi futhi uyayazi uNomzana. Lo nkosazane yathi isancane ngimgeza nje engazanga engenalo usengazanga agule engazanga abe nalutho. Ngathi ngisamkhiphele impahla zokugqoka kodrop. Washo kwaba kanye wathi ma ngalibuza ke ngathi mina yini ngakhipha impahla. Ngithatha ngiphenduka ngithi ngibheka embedeni ingane ithule. Ngitshe ukuthi uselele. Mengithi ngamthinta ingane ngisho kahle kahle kusho khona into eyayishaya. Mengamthinta ingane seyabantu ithule. Hayi lapho ngingedwa ekhaya ngivele ngisangane ngimemeze. Kanti ngoNkulunkulu emkhulu kuzofika le nkosana yakanzimande uThobisana. Abuza ukuthi sekwenzakaleni. Yithi Thobisana ingane yami. Athi ingane yenze ngithobisana ingane yami. Athi yini ngithi Thobisana ingane yami sishonile. Athi iphi ngithi ngangale ahamba amthatha uThobisana ngalesikhathi ingane ayigqokile. Athi umNazaretha wayo angisabona ngisho umNazaretha wayo. UmNazaretha engawuthatha ngikhumbula kahle kowami awuthathe amsonge ngawo asimhambise ka round. Athi liphi ifoto ngithi lengise Thobisana la egcekene ngengathi ngiyahlanya ngaze ngathi Shembe yini le ngake ngiyonile kuwena. Uma ngabe khona ebengiyonile bekungolobhlungu engako ongizusa bona bekowobani bongenani uthathe mina kongcono kunokuthi uthathe ingane yami. Kuthe kusenjalo omakhelwane bafika ke njengomakhelwane khona manje umakhelwane wami la eceleni ezwa esililo wazobuza ukuthi kwenze njani. Ngamchazela ukuthi kwenzakala into kanje wafuna inamba zabantu kwangisiza umakhelwane ukuze akwazi ukufonela abantu abaningi. Kwaze kwafika kobaba ujilile nabanye baba kuzothandazwa la. Ingane ithule nje. Kuyaculwa kubusiswa amanzi amafutha abusiwe
le ngishilo ngathi shembe uma ukuthi uNkulunkulu ngempela ngicela uzibonakalise uvuse ingane yami kwaze kwaba kwakhona igama eliphumayo komunye esesinaye ngale ka round wase into ekumele yenziwe akubizwe ihezi sekulate akubizwe ihezi ngoba phela lengane ayisekho ngathi mina angeke yami ingane izime ekhazini ushembe makuthi usakhona kwale omshumayeli bele bethandaza bemfaka amafutha bemchela ngamanzi igama engalizwe ngeze umshumayeli ethi aw ngaxhuma ngathi babujili kwenzakalani wasayi angathi uyabheka ngempela ingane yawavula amehlo ngoshembe emkhulu uma wavula amehlo ingane washo kona ukuthi kahle kahle umntwana ubesahambile emhlabeni ubhekile ngamehlo kodwa nisingezansi usabanda ngisho ngathi uNkulunkulu angazi ukholwa kuncane kodwa uNkulunkulu kuningi asethe wasenzela kona phakathi kwaleli ekhaya okunye kwabo okwale ekhaya le ekhaya kosami Dlamini ngicathi unjenga nawe uyakwazi lekhaya abantu bale ekhaya behanjwa kakhulu emhlabeni abantu bale ekhaya bekushona njalo beshona belandelana kwathi lapho emva kokuba kushona ugogo sazi sabuzana nosisi wami oshadele kaKhoza ngathi kaze ubani osezolandela ke manje ngoba kwabadala sekuqediwe ngabo kaze ubani ozolandela phakathi kwethu ngoNkulunkulu emkhulu ngathi ngilele ngoba uma umuntu wena njenga nawe ungathi uma ubona mina ubona njengoba ungazi ngokuthi ngikulindiwe uzongibuka ngendlela yakho ungahlulele ubone lezi zicilezi nalezi kanti kuNkulunkulu akunjalo uNkulunkulu mekuthanda ukuthanda unja ngisho kuthiwa ungayisoni noma unganjani kodwa lapho uNkulunkulu uyakuthanda isho njalo ingoma ekhaya wena wangithanda uNkulunkulu lele ekhaya wasithanda ukube kuya ngokwenza umuntu ngabe angazi lekha ngabe sikholwa ngokuchichima ngathi kusenjalo ngisalele lapho afika imoto kwakusawu baba uthi ngwele nkosazana ngathi ngingale ka round ifika imoto ipake kanje phambi komnyango ka round ithi hawe ma ushembe siyini thina lekhaya ngitatazela ngiyahalalisa lapho ngiguqule ngatatazela ngithi ushembe nganginaphi ekhaya njengoba kunjalo lekhaya ngangenaphi ushembe awu ehlike kahle inkosi emontweni kule moto enkosi athi kukhona lento le unyathela your carpet le unyathela emoto ngiyazi ukuthi lokusini bayazi abafundi bayazi abafundile mfowethu ifike inkosi bese ithatha isigqoko sayo iguqe phezukwayo lento le ibe isigqoko sayo eyakusho yathi awu senikhala kakhulu batabanga ngizele ekhaya ngizovala amathuba ngahalalisa yasuka lapha yangena emontweni yahamba ukusa lapho kwaziwe yimina ngehla ngahamba ngayo babujile ngibona isibonakaliso sikanje lapho leso sikhathi mengikhumbula hle kwakuwumhlangano ubabujili angisazi ukuthi wathi angikhiphe imali nganoma wathi u10 yini ukuthi ngingakhohla ngendlela ayibiza ngayo ayibiza ngesizulu ngaza opondo kanjani njani opondo abayishumi mishumi lo pondo kona lokho ke mfowethu ngakwenza ke lokho kangakuba nangempela ukuhamba noma kukhona izinto ezenzakalayo umfowethu uthuthukana uke wavelula inkinga ukube bekungenjalo ushemba ngaze ngafika wavala amathuna kwako omunye umuntu okumele ngabe uhambile lapha emhlabeni kuningi bafowethu amazi ngikuchazele lekhaya ushembe uNkulunkulu maNazaretha la ekhaya seke ngathunyelwa izulu kani kwathi ngolunye usuku kwakumsebenzi la ekhaya ngizozama ukuyikhatha nje lo ndaba ngoba yinde kakhulu kwakumsebenzi la ekhaya abantu bela etendeni
ngathi meke ngiphumela eminyango lavela izulu lashintsha anginakile kwaqhamuka umfana kwamakhelwane wathi ne hayi Bolindi wabona ukuthi uyasha ngathi ngiyasha wathi uyasha wena wangiphusha ngenduka eyiphethe ngangayilaka lonke kanti kuzobe liqhamuka isigubhu abantu ababela etendeni bebusa bayasibona leso sigubhu sarona safisa sishala phambi umnyango saphinde emuva ngoNkulunkulu emuhla ngizange kwenzeke lutho umama wafika sibona kathweni wathi mntana ngabazi bakwenzela lutho ngikhona ngikubhekile waphinde ngokulandelayo ngimile la kukhona ingane abamakhosana la uLucky uSabelo ngathi ngimi kanjena awuyalaphinda futhi izulu la ngichusta nje la kodwa la ngangishaya wavela kwathi ikhona ifoto lele sinamathisele la ushaya khona ifoto lavela nyakaza kanje lapho mana ngeke ngisho kahle ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angiphe ukukholo ngikholo ngokwempela ngokweqiniso ukholo uchichele yebo ngeke ngisho ukuthi ngifisana nabantu abangakamboni uShembe ukuthi bambone kodwa kahle engikwaziyo akekho umuntu ongazi ngoShembe kuyikona ukuthi inhliziyo zabantu seziqinile ngoba awubekubheka emontweni ezihamba ama long distance zikancane imoto ezingena amafoto omNazaretha ngoba bayazi ukuthi entweni ezikanjena kumele ukuthi kube khona uShembe okwazi ukuthi abavikele uShembe babafowethu usenzele likhulu lekhaya usenzele likhulu kakhulu cha umama la ubethula ubufakazi boNkulunkulu abenzele bona obuhle obaleka kakhulu obade efakazisa khona ukuthi uShembe mkhulu uShembe uvele ezulwini hle simbe mama sengiphinde ngisukubuza kana ngabe khona yini imisebenzi ongayifakazisa uNkulunkulu unyazi lezulu aseyenzile kuwena udaba lwemoto khona imoto sesigibele kuyona ekwathi lapho ukhulu baShembe bukhulu kade akuthana uShembe kade akuyona into yamanje lapho sasihamba ngemoto kuyindawo emile ebheke phezulu lapho uma ngabe kube leya moto iyaphonseka lapha kwangeke kusinde emonto kodwa ngobukhulu baShembe bakwazi ukuthi basinde abantu ngezwi lami nje ngingedwa ngamemeza lo Shembe ungamangala futhi mase ngitshena ukuthi itekisi le iyavinjwa yitshe encane elingaka elincane ngoba wathi lapho udriver naye engasazi ukuthi kwenzakalana nasabe sedriver yazama nabo abantu sebexayike ukuthi kwenzakalana ngathi awuShembe Shembe sicela usifikele iyavele yama lapho yadlinta abantu bamangala baqalaza wazi washo udriver wathi hayi ngicela ukubona ukuthi uba lo omemeza uShembe ngapela ngasho wathi uShembe uNkulunkulu ethina sikwazi sazi ukuthi lapho lokwenza khona inkinga kumele umemeze uShembe even usemaphupheni kukhona iphupho elimi uShembe yakwazi ukuthi akungibathe kube khona lento ezobe iqhamuka ukuthi umemeze uthi Shembe lapho uyakwazi ukuthi into ezikanjalo zidede sho njalo nomphakazo wase amaphupha okufana ukwehlela hayi cha asibonge ngane zakwethu isikhathi simnandi isikhathi siyahlupha sike sibhalise sisiphinde sibonane ngokuzayo igama lami nguSibongo wakadlamini sale kahle